Amaphoyisa ase-Western Cape athi kufike abasolwa abathathu bavulela ngenhlamvu bebhekise ekhumbini ebilayisha abesifazane abayishumi kulesi sikhumulo samatekisi eNyanga. Kulimele abayi-8, ababini ke baye bashiya ngelishwa. Condolences kwifamily zabo. Esikuvayo apha eTaxi Rank kuthiwa ngomama esiya kwi-meeting ye-executive kaCarter e-airport. Nakuba imbangela yalokhu ingakaziwa, kodwa kubikwa ukuthi lesi sigameko sihlobene nodlame lwabamatekisi eKapa. Kanti lesi sigameko silandela esangumfumfu lapho kwadutshulwa kwabulawa isikhulu senhlangano iCarter sikanye nonogada baso. Ikhangeleka i-taxi violence kungavani konoteksi futhi ke ikhangeleka ngathi into kwimbutho eyi-1 ekuthiwa iCarter. Siyabakhuthaza abantu ba xa kukho inhlukwana abangaboni ngendlela efanayo mabazame usombulula ingxaki ngothetha hayi ngodubulana. Abasolwa basagcwele amathafa kanti abamaphoyisa bathi sebengeze amaphoyisa azophenya ngalezi zigameko zodlame embonini yamatekisi eKapa. Kanti anxusa noma ngabe ubani onolwazi ngesigameko sanamhlanje eze nganeno.